Manje sithi makusahlangana abantu abasathengi Kuphela wena. Awusathenga abantu kodwa sisiza mara. Yesho. Ngithini? Yazi zesho. Hey mama, alright. Ungamnaki wona kimi. Kwenze njani? Emadoda. Emadoda. Hayi. Kwenze njani? Amtshele Baba kade ufunani kahle. Uma ngakuthi Emadoda yazi ukuthi mina laba fanele sibavalele. Yabona manje uphakathi kuyagcwala. Wento ngakwenze njani? Okay. There's anything wrong ukukhuluma ukuthi sime la sikhuluma. Ulaba badayisa ngomzimba. Wena iprice yani uma ngiqhamuka lapha ufuna ukwazi ukuthi iprice yani. Sikhuluma ngeprice I'm a business woman. Amtshele mfethu angikwazi ukukhuluma English. Awumtshele mfethu ukuthi le price akhuluma ngayo mfethu into eyethe sekhulu. Umtshele nge-English. No. Manje kumele ngikhonsele Asithathe la abathile. Oh,